Amen. Maranatha masala. Maranatha masala. Inkosi yethu iyeza. Maranatha masala. Sibonge ithuba uNkulunkulu asiphe lona lokuthi sime la phambili sabashumayeli. So ngizozama ukuthi hlanganisa isiZulu nesiLungu. Kona kungezi kuba khona esalayo. So bazalwane, engifisa ukusho ukuthi kunzima ukwenza into unga-understand ukuthi uyenzelani. Kunzima ukwenza into ongayi-understand ukuthi uyenzelani. If you don't understand why you're doing something, it's hard for you to do it. Or if uqala uyenza, uzohamba uhambe wenze njani? Khathala, because along the way kuzobe kukhona lento ekubuza ukuthi niyenzelani le nto. Right, bazalwane? So kukanjalo, isihloko sethu njengoba sithi present truth, and when bekufanele ngilungise intshumayelo, ngeke ngayibuza ukuthi ngabe siya-understand ukuthi yini present truth. Because if singa-understand ukuthi yini present truth, asizukubona i-present truth. We will take it as any other truth. Bazalwane, angithi? So ngase ngiyabuka ukuthi shuthi kubalulekile ukuthi umuntu asazi isimo sakhe. For example, kade ngangizwa ngoJesu Kristu before ngiphenduka. Kade ngangizwa ngoJesu Kristu. But when I understood my position noNkulunkulu, ukuthi mina ngumlungu ngingenayo uJesu Kristu, isimo sami sithini phambi kukaNkulunkulu, ila khona engaqala ngayihlupha, ngagcina sengim-appreciate nobani? UJesu Kristu. So sometimes kukanjalo, ngathola ukuthi we are hearing lamaqiniso lawa, lama-truths la kuthiwa it's present truth, but uthola ukuthi uyayibuza ukuthi how is it present truth, kuhluke ngani leli qiniso? Because lonke iqiniso iqiniso, bazalwane, angithi? But how is it a present truth? So bazalwane, ngokuvumelana nje nangokuthemba ukuthi siyazi ukuthi siyibandla lesikhombisa, angithi bazalwane? ELaodicean Church, angithi? Isimo sethu nje asisihle, bazalwane, angithi? Nje asenzi kahle. Uma ufunda nje isambulo, our state as sabazalwane siyibandla lokugcina, angikhulumi ngethembeni kuphela, ngikhuluma nje present time, siyibandla elingabandi, elinjani, elingashisi, elijele, kodwa futhi ukuthi linjani, li-right, angithi? That is why noma kukhona into efundiswayo, that's not for me, angithi? I don't need this, need this for someone else. Mina ngini ngumsali, angithi? Mase thina uNkulunkulu ngiyaku-counselisha ukuthi uthenge kumina, angithi, igolide, because you are naked, angithi? Mase sesisuka lapho, the following thing, moya ku-chapter 7 kukhulunywa nge-sealing, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu kuney'ngelosi zakhe eyaluzayo zihambe zenjani, zifaka ini? Uphawu, angithi bazalwane? Siyalazi uphawu sekunzini lisasandleni, angithi bazalwane? And uma usuqhubeka usuya ku-chapter 14, ukuba iBhayibheli lalibhalwe yimini, ku-chapter 7, i-chapter bezolandela u-Revelations bekuzoku-chapter 8, but uNkulunkulu-ke uyena wayebhalela iBhayibheli ngendlela alibhale ngayo khona izo-spark i-interest ukuthi siqhubeke sifunde. So uma uphuma ku-chapter 7, uthola u-chapter bani ohambiselana chapter 7? Chapter 14. U-chapter 14 uvele ukutshele ngalo bantu ade besilwa sebephambi kwaJesu Kristu, bazalwane, angithi? Mase kuthiwa yilabo abatholakala benegama labani? LikaBaba, angithi? So uyabona ukuthi i-sealing, it has to do with information and who God is, angithi bazalwane? So it needs to be in our head, angithi? So kahle kahle akuyona into enzima ne-trick, bazalwane. To have the seal of God is to know who God is and accepting intando yakho ngawe, angithi? Ingakho uma sesithola ku-chapter 14 sesifunda ngalabo bantu, then sesithola the three angels, angithi? Kahle kahle i-three angels isizo bekufanele kube bekuyimini bezizoba lapha phezulu zithi gcina umyalo kaNkulunkulu umesana iBabylon seliwile. Bengizoqala ngalokho uma singiyakukhombisa ukuthi uma ukwenza lokhu uzoba phambi kwaNkulunkulu, uzoba sesihlalweni saNkulunkulu, uzoba negama kaNkulunkulu. But uNkulunkulu ukubhalile ngale ndlela abhale ngaso, understand kunjalo for our sake, but ngizama ukuveza ukuthi uma singasazi isimo sethu, if we do not understand our situation, it's hard for us to accept iqiniso lethu kuthina, because ungalithatha nje because of excitement, but along the way uzohamba uhambo elinjani, ukhathale nazo zonke lezo zinto. So into engithanda ukuthi nje ngisho ukuthi kubalulekile, bazalwane, ukuthi sifunde iBhayibheli. Mina nje uNkulunkulu wangidayisa ngokuthi ngibe umuntu wesilisa, ngiphinde ngizoba senkonzweni yamasala, because as soon as ngibhabhadiswa, uyazi ukuthi kune possibility ukuthi uzoba phambili ushumayele. So inkinga kwaba ukuthi ngizoshumayela kanjani ngingafundi? So I had to start, bazalwane, angithi? So nathi, whether umuntu wesifazane, whether umuntu wesilisa, siyazi ukuthi emasaleni nje kuyafundwa and kuyafundiswa. So let us not relax. Asingabi abantu abazothi babenikeza i-opportunity. Bengakwazi ukuyithatha le opportunity. Angisho ukuthi ufane nami noma ufane nomunye umuntu, but keep in mind ukuthi kubalulekile ukuthi ulifunde iBhayibheli for yourself, bazalwane, angithi? Because if uzolinda mina ngesabatha ukuthi ngizoma la phambili ngizofundisa, ngizokufundisa lokho engikwaziyo. I will only teach bits and pieces as uNkulunkulu nami engikhulisa, nawe uNkulunkulu nendlela afisa ukukhulisa ngayo. So we are to study the Bible. Our safeguard isebhayibhelini kuphela, and on those people aba-trustworthy uNkulunkulu ababonile ukuthi abanikeze i-message yabo. Yingakho kuthiwani, ukuze la maqiniso sizowa-understanda, siwamukele, kuzofanele sifunde, kuthiwa ngokuzimisela nangokukhuleka, khona sizowa-understanda la maqiniso. Mase kuthiwani, ukuze siwa-understande la maqiniso lawo, kuthiwani, khona sizothekiseka. Kumnandi ukukhokha intela, bazalwane? Awumnandi ukukhokha intela, eh? So kuthiwani, ekuthenini si-understande ezinye zezinto, kuzothatha ukuthi sithekiseke, kuzothatha ukuthi ungalali, kuzothatha ukuthi ukitakitwe nje ivesi elilodwa for the whole week, likuhlupha nje, angi-understand ngani, angikwazi ukuqhubeka nginga-understand. So kukanjani lona joke uNkulunkulu asinikeze lona leli, ukuthi we need to take i-yoke, angithi bazalwane? Nayo le yoke lena, bazalwane, it's not a bad thing, bazalwane. Le izosisiza ukuthi sikwazi ukusebenza ngendlela, ngithi impongolo, i-yoke yenza ukuthi sikwazi ukusebenza ngendlela, ngithi bazalwane? So kukanjalo noJesu Kristu, ngakhathi sifundisa lezi zinto lezi, wayesikhombisa ukuthi sibizelwe into service, bazalwane. Asibizelwanga ukuthi sizokwenza njani, sizohlala, bazalwane. Hence uma ufunda ngey'ngelosi ey'ntathu, uma ufunda kuthiwani, the three angels message nje kuthiwa ziyahamba, kuthiwa those are the people, it's us. Asingalindi ukuthi kuzoba khona iy'ngelosi ezizondiza. No, they will work through us ukuthi kufafazwe ini? Iqiniso likaNkulunkulu. Nansi enye into engifuna ukuyisho, bazalwane, engizongikhombisa yona, nginivezele yona, mhlawumbe abanye bayayazi, ukunaka ukuthi uNkulunkulu uyathanda ukusebenza endaweni engenayo i-form, where there is no form. Once kwaqala kwaba khona into eyi-form engazuthi iyi-shape ethize, qhamuka naleli verse ethi oyitshela ukuthi uyinto ethize unjani, akasiyona ini into, bazalwane. So uNkulunkulu uyayithanda indawo that has no form, right, to influence, khona ezokwazi ukuthi enze njani, abe ube uyena ozoba yi-sole ruler. Ngithi uNkulunkulu uthanda ukuvela, uNkulunkulu uthanda ukuvela, uthanda ukubusa yedwa. Ngizomnikeza example, Genesis chapter 1 verse 2. The earth was what? With form and void. Kuthiwani, umhlaba unjani? Wawungenaso ini? Isimo. Wenza njani from verse 3 kuya le? Waqala wa-create, angithi bazalwane? Waqala wahlehlisa, waqala waveza ukukhanya, waqala waveza ilanga, waqala waveza ilanga, wayi-influence leyo ndawo because it was in a position of being influenced. If uwumuntu ongagcwele izinto ey'ningi ekhanda ney'kwenza ukuthi uyibone ukuthi you are something, kulula ukuthi ufundiseke. But if uyitshela ukuthi usu-right njengebandla laseLadosini, awufundiseki khona, u-right wena la ukhona, uyibona u-right. So uNkulunkulu uyayithanda into ekanjalo. Kanjalo futhi uma ubuka u-chapter 6, uNkulunkulu ezoletha iy'khukhula, when God was about to bring flood, what did he do? Umhlaba ogcwele ububi, ungasam-recognize uNkulunkulu, angithi? Wenza izinto ngendlela yakhe, angithi? UNimrod nebandla lakhe. UNkulunkulu wenza njani? Waletha ikhukhula. Kwenzakalani, bazalwane? Yonke into was flat, angithi? Okwaku-flat kwawo kwakumile, leyo tower le ayimile. And uNkulunkulu after that he started influencing, because i-hope yakhe wayetheni? UNoah will bring a better generation, angithi bazalwane? UNoah was supposed to replenish the earth, angithi, after i-flood, ngokuthi isizukulu, inzalo yakhe iqhubeke ibe inzalo ezokhombisa more of uNkulunkulu, because kwakuse-mixed up and i-majority yabantu yayingasayigcini intando kaNkulunkulu, bazalwane. So uNkulunkulu siyambona ukuthi unalento yokuthi break and build, eh? Okanye afike la afike ukuthi okay, there is no influence, njengoba sibonile kuGenesis maseya-influence. Nothisa futhi le nto lena ukuthi uNkulunkulu uyayithanda uku-influence okanye ngesiZulu ngathini, bazalwane? Uyathanda ukuba ne-power over something, bazalwane, angithi? Uma ubuka laphana kuDaniel, wenza njani uma efika kulo mbuso wesi-4? Itshe elingasikwanga ngesandla, angithi? Stone cut without hand, njani, comes and dash, angithi? Then after that what happens? Something is built, angithi? Because lokho kwakusekukhona kwakungasekho ngentando kaNkulunkulu, angithi? So kanjalo as ibandla lokugcina, nathi kunezinto ey'khona ekhanda, bazalwane, ezenza ukuthi hey, malifika iqiniso ubone ngathi lilwa nawe, bazalwane, because you are not in a form of being influenced, angithi bazalwane? So mina angizili ukuzokutshela ukuthi yini i-present truth. Mhlawumbe ngizokhuluma lokho, but ngizozama ukuthi sizakale ukuthi mhlawumbe singa-appreciate kanjani i-present truth, bazalwane. UNoah nekhukhula, that's true. Siyavuma, bazalwane, iqiniso lelo. But uNkulunkulu wathi ngeke iphinde zibe khona ikhukhula, angithi? So that's not present truth, but angisho ukuthi ngeke uze ufundise ngalokho. But I'm saying kwenzeka, kuyiqiniso, it's truth. Ngizama ukuhlukanisa present truth and truth, bazalwane. Angithi iBabylon, bazalwane, lahlasela, lanqoba. That's truth, angithi? But that's not present truth. Ma uyisa spiritually, maybe you can find a way of making it present truth, bazalwane, angithi? But sengikhuluma ukuthi that's true history. Present truth ilento yokuthi njengamanje siyabantu according to your mind, bazalwane, angithi? Then the question should be, singenza kanjani singabantu? Siyafunda ku-chapter 7, siyafunda ku-chapter 14. Nathi ivangeli lishunyayelwayo, fanele qale lishunyayelwe kumina khona ngizokwazi ukuthi ngishumayele nakwabanye abantu, angithi? Because uNkulunkulu usho kanjalo, usuzofundisa, uzofundisa kanjani engafundiswanga yena kuqala? So as we are noticing, bazalwane, so unless siba abantu abalungele ukuthi uNkulunkulu aba-influence, angeke size sikwazi ukulamukela iqiniso lesikhathi samanje. Angeke size sikwazi futhi ukuthi sikhulume, ngoba awukwazi ukukhuluma into ongayazi. So it goes with reading, it goes with being in a form yokuthi what can I learn? Ngisazokukhombisa lokho ukuthi ngishiswa yini, because uNkulunkulu uthi ku-Exodus 25 verse 8, "Make me a sanctuary so that I may dwell among men." Uthini? "Ngakheleni ithempeli khona ngizohlala phakathi kwenu," okanye phakathi kwabantu. This has been intando kaNkulunkulu even in creation. He created us to inhabit us, angithi? Wasidala, wasehlala kuthina, angithi? And if God dwells in us, then it's easy for us to do izinto zikaNkulunkulu, angithi? So it's the same mind manje, but sizobona ukuthi uNkulunkulu uzosenza kanjani, because ziningi izinto esinazo, imikhuba esinayo emakhanda ethu, izinto esizenzile that we cannot take away. How can we accept the present truth? Kuyini ukwamukela iqiniso lamanje? So umuntu omusha, a new man cannot be formed within an old man, bazalwane, right? Awukwazi ukuba khona umuntu omdala, umuntu omusha, kusakhona umuntu onjani? Omdala. So the thing you need to ask yourself, because sonke siyazazi, bazalwane, lana nje abashumayeli nabafundisi nomdala, ababeshumayela basuke beshumayela into abayiphathiswa uNkulunkulu. Umuntu nomuntu uyazazi, uyazazi la ohluleka khona, uyazazi lana ongazi ukuthi ungcono khona, uyakwazi lokhu nalokho ongakukhulekeli, okwazi ukuthi ufuna uyakukhulekela, uyakwazi futhi. Hence siyeza la inkonzo, sicela abazalwane besikhulekise, but we don't pray about that thing, but uNkulunkulu nawe uyafuna nawe. So ngithi mina umuntu omusha, njengoba sithi uma uKristu umuntu omusha, angeke aze create-ke usakhona umuntu omdala. UNkulunkulu umbosho ngokaNimrod asho ukuthi hayi, ehlike vele inhlabathi yami, amanzi kuwasebenzisa wami. That was wrong. He destroyed it, waqala kabusha, bazalwane. It's the same thing nale mbuso esifunda ngayo. UNkulunkulu akeze ukushintsha shintsha lokho ethi ngizongena kulo wesi-4, uzodestroy njengoba sibonile, then aqale omusha. So nansi illustration engifuna ukunikeza yona. Sambe sekuJeremiah chapter 18. Jeremiah uthunywe uNkulunkulu ukuthi akaye endlini yani? Yombumbi. There is, ngifuna ukuthi thina abantu abashumayeli sazokhuluma nge-present truth. Ngifuna ukuthi mhlambe how can I help myself nomunye umuntu ukuthi how can you accept it, yabo? How can we accept it? No, abo mhlambe bengasho onjiniyela noma odokotela, khona into ekuthiwa i-diagnosis nje. Mina uma ngase uqhamuke kumina uzothi, "Wena mlungu," hayi, ngizobenza engathi lento engizoyisho izoba isifo. Ayisithi ukuzamula isifo. Mhlawumbe uzothi umuntu, "Hey wena mlungu, uphethe ukuzamula." Angifuni ukusho isifo, bazalwane, mhlawumbe omunye uyanaso lana. So mhlawumbe uphethe isifo sokuzamula, ngizoyibuza ukuthi lo muntu lo ethi uphethe isifo sokuzamula, mina amaphilisi mhlawumbe ngokuthiwa ngawathatha lawo maphilisi, but ngizowa-appreciate lo kanjalo. Nathi uJesu Kristu siyamazi. Once umuntu wakubuza ukuthi yindaba ukholo uJesu Kristu, ufeela offended, ufeela ngathi uyakusukela, because awunayo i-answer. Nabathi wathatha uJesu uyamdinga, awubonanga ukuthi umdinga kanjani uJesu, awazi ukuthi umdinga kanjani. So ingakho kubalulekile i-diagnosis. I-diagnosis izosiza ukuthi sibone ukuthi ha, kanti ngikulesi simo esikanje. So odokotela noma onjiniyela, you take a car, if uye kunjiniyela, ufake emshinini, kubonakala ukuthi hayi, lenkinga siyaphilisa. Yabo, imoto yakho njengoba uyenza umsimba nje, it's one and two, yabo. But uma uzovele kuqhamuke nje umuntu la odlulayo athi ele moto le iyahlupha, awukazi uzuyinaka, akazi ayikho into akukhombisa ethi wofika lapho, ngeke uze uyi-appreciate yona, angithi? Kanjalo udokotela uma ezovela kunikeza amaphilisi njengakuchazela, but udokotela uma ezokukhombisa ama-symptoms ethi uyabona njengoba uzamula ngawo-5, njengoba wenza kanje, uzobona na ukuthi yazi le nto lena iyenzeka ngampela. Then uzobe usuyihlupha ngokuthi iyini isolution kule nkinga engibhekene nayo, angithi? So uma esethi udokotela nawo amaphilisi azokusiza, ayi, for sure uzowadla, angithi? Because ususibonile nami ukuthi nami ngikulesi simo lesi. So it's the same with isikhathi esiphila kusona, ukuthi if we can understand ourselves, kuningi so-accept. Uzothi uzoba njengombebi, ngisho noma kuthiwa u-understand kangakanani, because ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu ulungile, kufanele kusho uNkulunkulu uzokwamukela. Uzokwamukela labo abalishumayelayo iqiniso, nawe futhi uzokwamukela iqiniso ngoba usukhuluma. So laphana kuyiphotha siyabona ukuthi uJeremiah kwenzakalani, bazalwane. Kufika izwi kaNkulunkulu, angithi lithini uJeremiah akahamba aye kephi? Aye endlini yombumbi, angithi uthi khona into engizokwenza ukuthi wenze njani, uyizwe. Uthi, "I will cause thee to hear my words." Uthi ngizokwenza ukuthi uzwe amazwi ami. Uthi uJeremiah ngase ngiyaya-ke lapha kuvesi 3, and ngathi uma ngifika khona ngifica isondo lokusebenza, ngithi kuthiwani, kunani, kune-vessel, angithi, ngaphezulu. Kuthiwani, lo mbumbi wenza ini? Wenza i-clay, angithi, kodwa le clay inofa, angithi, it was made, angithi, futhi isezandleni zikaba zikambumbi, angithi. Sonke siphila, sihamba, si sikuye, angithi, kusho kanjalo izwi. Omed ongazi ukuthi uselungisisiwe konke, wonke umuntu ophila uphila ngenxa kabani? KaNkulunkulu. And so he made it again another vessel and seemed good to the potter. So lena waseyenza-ke ke manje, ufice, umfice le ayesezandleni yakhe ifile, right, bazalwane? Wathi mase sembuka futhi wambona eseyenza siba yinhle, angithi. Kuthiwani? Then the word of the Lord came to me, kwase kuze izwi kaNkulunkulu, eselithi izwi kaNkulunkulu, "Oh Israel, bengeke yini ngenze kanje nami njengoba benza umbumbi, bazalwane, e-potter?" So iyona lento fanele si-understand ngathi ukuthi we are made, bazalwane, ngithi sinofa, but uthini uNkulunkulu? Sinofa sinjalo, singenze njani? Singakwazi ukuthi samukele ini? Ukuguqula sibe umuntu omusha, because I'm saying angeke a present truth we accept if unofa, and ufa lolo ngikhuluma ngalo ufa lokuthi asikho ezandleni zikaNkulunkulu, and uNkulunkulu ubusy uyavala lezi zikhala lezi, and lezi zikhala ayivaleki. Can you put something entweni ozama ukuyivala ungakwazi ukuvaleka? You are wasting your time, angithi? Until size samukele ukulungisiswa ngabanye ngabanye, then uNkulunkulu uzokwazi ukuthi senjani, asinikeze this present truth, because enye into ungayibuka ukuthi mhlambe indaba, mina angazi, mina ngiyibuke, kodwa kwesinye isikhathi makukhulunywa into indaba ongayi-understand, noma mhlambe mayingithinta, because ezinye zikuthinta kabuhlungu, ufuna ukuba defensive. Ngiyayibuza, yini yini ngempela le wrong ngamenza ukuthi lento ongayi-understand, noma yini lento enza ngingayifuni? Because it's right there in the Bible, bazalwane. Mhlawumbe indlela esuke ngayo kumina, mhlawumbe indlela mina engingathandi ukuthi i-present ngayo, but if it's in the Bible, it doesn't matter ukuthi how you feel and how you would have wished ukuthi iyona injalo. But here ngizozama ukuthi how maybe can we understand ukuthi liyini iqiniso lesimanje, and ngabe iqiniso lesimanje lisho ukuthi iqiniso, okay, lamanje, lesimanje, elamanje lisho ukuthi iqiniso esiphuma kulona, because khona abantu abadala la alisabalulekile, bazalwane? No, alisholo lokho, but i-vessel mayakhele yakhele ukuthi i-contain something, ngithi lento-ke ifana nento ade siyifunda esifundweni. Othi akakayenzi i-choice for uChrist, useyenzile i-choice. Not making a choice is a choice, because you have the power to make a choice. So ngohlelo lokuthi ayi, mina ngaka-decide, usu-decide ukuthi angifuni uku-decide, that's a decision also. So kukanjalo-ke nalana ukuthi we need to make a decision. Asambe siyofunda uLuka 20, Luka 20, present truth, bazalwane. Ngithi how can we sibe abantu abayi-appreciate-ayo i-present truth? Present truth, ngizosho nje three angels message, yebo bazalwane, three angels message. Hambe uye laphana ku-chapter 13, hambe ku-chapter 18, that's present truth. Hambe ufunde, ngiyazi ukuthi ngiyalazi, but kungani mhlawumbe kunzima ukuyamukela? Maybe this is the problem. Mhlawumbe khona umuntu omdala okumina nje ukuthi hayi, hayi, ngeke, ngoba nangesikhathi sabo Jeremiah, uma uqhubeka ufunda le ndaba le kuJeremiah, angikhohle ukuthi siyakuLuka, bazalwane, uNkulunkulu uthi kukanjalo uma ngikhuluma nesizwe esithize, ngithi ngizosenzela uthu. Uma uqhubeka ufunda amavesi, leso sizwe mase seyiyeka leyo nto leyo, uthi uNkulunkulu leso sithembiso kusesona esazo, right? So ukuthi ngizosihlenga noma ngizosenza sibe isizwe esikhulile. So it's the same with us. Samasala impela, we have the truth, but once lelo qiniso lelo saqala sakubukela phansi, once saba-picky ukuthi hayi, sithanda leli, ngaleli angikuthandi leli, yabo, once we start having favorites entweni kaNkulunkulu, now useyona i-vessel, i-vessel it doesn't have the power yokuthi hayi, lokhu ungakuthululi la, yabo. We don't have that power ukuthi ungakuthululi la. If ukubona ukuthi kuyathululwa and kuyakuxaka, it's becoming hard, pray about it. Bazalwane, uDavide is the best man you can find eBhayibhelini. Yazi ukuthi uDavide kunemithandazo engakanani yokuyiceba. Uzathi ngixolele nasezonweni zami zamabomu. Awayengathi mayenze into uDavide masesele apha maseyathi ukuthi hey indaba mina ngibe nenkinga engaka. Wayazi kahle. That is why ethi nginezono engizenza zamabomu nazo lezo ngicela ungiphe amandla kuzona. But we don't pray about those things. So asambeni-ke sela uLuka 20 verse 17 and 20. Because kwakhona nje ukuthi uthi umsali, yazi ukuthi lokho it's present truth. Ukubekela inselelo ukuthi I am an Adventist. Ngilindele ukubuya kaJesu Kristu because abantu abaningi bathi isithembiso sakhe siphi. Ngithi that's not present truth. Abantu abasakulindele ukubuya kaJesu Kristu. Abantu sebekhona nanokuthi ngeke beze bebhubhe kodwa bayaya ezulwini. So that's not present truth. Sambeni khona ukuthola abazalwane ngesizulu ngifundela. Luka 20. Okay, sengifikile. 17 uthi Amen. Kepha wa wababeka wababheka wathi yini yini pho lokhu okulotshiweyo ukuthi itshe abalinqabayo bathi lona laba labayinhloko ngegunya. So itshe abalinqabayo labayinhloko ngegunya. Yilowo nalowo owa phezu kwalelo tshe uyakuphohloza. Nathi into leli tshe kukhulunywa ngalo uJesu Kristu bazalwane. Jesus Christ bazalwane is truth and will forever be truth and present truth. Kodwa ukuza kaJesu Kristu there was a foundation that was laid. Ngabaprofethi uJohn is the nearest example. UJohn wafika wazolay foundation angithi wathini luzilungiseleleni angithi. So in every teaching that we teach, I believe there should be a foundation laid khona sizo understand nalabo bazalwane angithi. Mase kuba umuntu ukuthi kade phela wayelay foundation so lezi bemangaka. Then it depends ukuthi but ngizama ukukhuluma ngiyithathele nje ngiyithathele ngoba ngifuna ukukhumbuza uJohn. UJohn wayememezela ukuza kababa kaJesu Kristu angithi who was the truth that need to be accepted ngaleso sikhathi angithi because uJesu Kristu kunesikhathi la khona owayengakafiki ngokwenyama angithi kwase kuba khona isikhathi la afike khona ngokwenyama angithi benza njani abaFarisi nama-Jews nabantu abakuthenjiwe ukuthi bazo-understand balamukele lelo qiniso lalo sikhathi wathi angena indodana kaJoseph nje siyakwazi yabo baba nezinto ey'ningi abayishoyo to not accept the present truth angithi so Jesus ngalesi sikhathi ukufika kwakhe was the present truth ukuthi uyeza usefikile mamukeleni uyena lo baqala wabheka ezinye izinto nathi siyibhekayo ukuthi hayi ngeke ngeke kusekude mark of the beast ziningi izinto sinezathu futhi it can't be now eh Sinaleyo nto leyo yokurelax, ziningi izinto esizikhulumayo and we do not accept iqiniso njengoba linjalo. So uma ufunda-ke kuthiwani owaphezu kwalo kwalelo thi uyabhodloza. La into engisho awukwazi uku-encounter uJesu Kristu uma ube the same. Awukwazi uku-encounter uJesu Kristu. Whether umzela njengoba kuthiwa ikhona stone bazalwane into ekanje inekhona. Kuthiwa uma uza ngaphezulu uzokwenza njani? Uzophuka. Ngengale i-foundation ethi uNkulunkulu uyayithanda into engenasimo to influence. So masifika la kuJesu Kristu khona ube addicted entweni ethize khona khona ubetshela yena uyena khona ubetshela uyazi kodwa masifika la kuJesu Kristu uJesu Kristu uzoyiphohloza yonke leyo nto leyo whether uzokuthula lapho wayizela wena wajombela etsheni khona nje into ozofanele ushintshwe ungakusafa yona siqhubeke sifunde khona uzo-influenceka so inselelo engiyifakayo ukuthi asiwa-accepte asibe willing to accept all truth and when sifikelwa yiqiniso engazuthi asilizwa kahle ungalilwi and if uhluleka nje mina ngisahluleka ungasho ukuthi ayikho leyo because ikhona isebhayibhelini masiqhubeka kuthiwani kepha lo eliya kuwela phezu kwakhe liyanjani liyakumcolisa lena ngiyayithanda ukuyizisa kuthina esizalele esabatheni siyeza isikhathi la uJesu Kristu azokudesha uzalelwe la vele ula mungeke ngithi uyambona lo munye uwela kulona mhlawumbe singasimbolaza abantu bangazalanga esabatheni you won't be broken nawe ozalelwa esabatheni mhlawumbe khona into oyibona uyiyona right uzalo umzalo umsali kodwa ngisikhona isikhathi la khona itshe lisazolonga phezu kwakho and it will grind you into power so that uzokwazi ukuthi ube influenced siya-understand bazalwane and that's the present truth engifuna ukuthi siyazi ukuthi there is a time of influence uNkulunkulu ufuna ukuthi influence whether ngabashumayeli or whether ngama-circumstances but uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe willing to learn will be willing to listen and khona example ela esizoyibona of accepting the present truth ukuthi what it means okay u-20 wayesethi u-19 ababhali nabapristi bafuna ukumbamba khona lapho kepha besaba abantu babesaba indaba abapristi babecasulwa yile nto uJesu Kristu akabizanga gama lamuntu it's because it was something ababengayenza ngithi They babeyibona beyinto ethize, babeyibona bengababhali, babeyibona beyazi imibhalo. Ubani ubani sositshela leyo nto leyo? Sama-priest, sama uPaul. Uma ufuna ukwazi sama-priest babe ne-pride, ngihamba ufunda uPaul uma esesho ukuthi ngangiyisazi somthetho. That's i-behavior. Ingakho uma bekhuluma ngithi khuluma nobani, sasa siyazi i-present truth, ashongo ukuthi ya uyazi present truth. Sizokukhumbuza, sizo-emphasize, sizothi qhubeka. Uma ukuthi uyaqhubeka uyayenza le nto, ukuthi into uma uyenza, bazalwane, uma sekufika umzalwane ezathi yenze, uma usuyadinga ukuthi utshele ubani ukuthi angenzi, that's not right. If umuntu ezokutshela ngento yaziyo, thani kakhulu, accept. If ubusuzoyenza, thani ngeke ungasho ukuthi vele ngizoyenza. Ngiyabona. It doesn't take much. So kuthiwani-ke? Badile, kepha besaba abantu, ngokuba bazi ukuthi ukhulumile umfanekise ngabo. Kuthiwani? Base besaba ini? Abantu. It's the same thing uma uqhamuka neqiniso ukuthi uNkulunkulu. Abazalwane don't think bazoxabana nawe straight forward. Bakhona abanesibindi ngaleyo ndlela, but bazobuka ukuthi uyoqala cabanga ukuthi ngizoyinqaba kanjani le nto ngoba ikhona eBhayibhelini, and they will try to find other ways to fight that thing, because nabapristi babazi ukuthi kuzokwenzakalana. Ngithi bathi bayasaba ngoba abantu kwenye indawo bathini? Bayasaba because uJesu Kristu khona babemcabanga njengomprofethi, and babeqinisile, because uJesu Kristu ungumprofethi, uNkulunkulu, is everything that you can think of ongeke uze ube yona wena, yena angaba yona, because uNkulunkulu uyakwazi ukuba umuntu, wena ngeke uze ukwazi ukuba uNkulunkulu because you are man. So ku-20, bamqaphela, bathuma izinhloli ezishaya ezizishaya abalungileyo ukuba bamhile ngezwi lakhe, baze bamkhaphele emandleni nasegunyeni lombuso weso. Base beqala-ke benza amacebo, bazalwane. So nansi-ke into engizama ukusho ngomfundo lo. UJesu Kristu kuningi afuna ukusifundisa khona, bazalwane, which is fitted for this time, which is fitted for this time. And only if we can be broken, only if we can be dashed into powder, then God will be able to influence us, because if kukhona okusakhona ngaphakathi, uNkulunkulu doesn't share. He's a jealous God. So ngenxa yokuthi sibambeleleke ekulungeni kwethu-ke, bazalwane, nasey'mfundisweni esinazo, ezinye zazazikho biblical, ezinye ama-rituals asemabandleni, bazalwane, sibambelele kwi-ritual, ubambele kwi-ritual uzukhohlwa ukuthi what is important. Ungaphuthi kwi-ritual, kodwa biblical uphuthe, then gcina usukhohlwa izinto ey'balulekile, which is present truth and how we should live. Siyibandla lamasala, bazalwane, we are in favor, we are in favor. Mina ngithala leli bandla, ngathi ukuthi angikaze ngezwa ngaleli bandla. Only umuntu wasekhaya, ugogo, wathi likhona lelo bandla lakhona. Uma ngitshela, wathi linzima ngoba kunemithetho. Azange ngalazi lelo bandla, kodwa kunzima, kunemithetho, but ngokuthi uNkulunkulu uma esehlosile ukuthi into uzayamukela, uyakusiza ukuthi uyamukela. So ibandla lamasala li-in favor, but favor does not make you automatically go to heaven. Aba u-Israyeli lo uJeremiah asuke lethi present truth yokuthi nina nebhutshisweni was in favor, bazalwane. It was u-Israyel wakufanele uphethe iqiniso, right? Ezweni as we know, but wayinqaba i-present truth kaJeremiah. Inkosi yaze yathi, "Wena mbopheni lo, mase ngibuya empini ngizokwenza njani? Ngizodila naye." Wathi uJeremiah, uma ukuthi uzobuya empini. And did he come back? No. He didn't come back because he failed to accept the present truth. Angithi abanye belilalele but bengafuni ukwenza njani? Ukulila. Oh, if we can be honest, bazalwane, God can help us. Nami, if I can be honest, God can help me. Amen. Amen. So kukhulunyiwe-ke lapha noma ufunda kuLuka, sufundeni, bazalwane, kuLuka 5. Ngizama ukustressa le point nje, bazalwane. KuLuka 5 soqala ku-chapter 37 to 38. Uthi Luka 5 chapter 30, chapter 5 verse 37 and 38, futhi akekho othela iwayini elisha ezivabeni ezindala, funa iwayini elisha liqhumise izivaba, lichitheke lona nezivaba zonakala. Nathi-ke, bazalwane, siyala ngaphandle, basaphinde kunomaka uchaza u-666. Abantu aba-understand, bazalwane. Ngithi musa uba frustrated engazuthi awazi ukuthi iBhayibheli lithini. Kuthiwa ngeke uthele iwayini elinjani? Elisha kwi-container enjani? Endala. UNkulunkulu ukhuluma ngokuthi unless you be dashed, unless you be broken, ayikho into engizokusiza ngayo, because mina I'm the one ozothi uma encounter ube broken. I'm the one ozothi uma ngikufica ngikubona ukuthi udinga ukudosha into power. So ngizoyichaza le ukuthi isho ukuthini le parable. Kuthiwani-ke? Akekho umuntu, kuthiwani? Uma uthele kuzokwenza kanjani? Lizoqhuma ibhodlela, ngithi? But uma u-check-a-ke ngokwembhalo. Kudala kwangasetshenziswa ibhodlela leli, kwakusetshenziswa isikhumba sesilwane bazalwana ngithi, because iwayini li-acid lalihamba lihamba lilokhe likhathali isikhumba lesi sikhathala. Ukuthi kwakuthi mase uthi ngiyafaka ngelinye ilanga uyarefill njani isikhumba lesi sinjani siqhume. So it wasn't an actual bottle. Uma ufunda ngokwe-definition yakhona kwaba ne-strong concordance ibhayibheli, you can just check kuleli vesi, ucheck-e ubottle, bazokukhombisa ukuthi it was a leather skin or something eyayenziwa njengebhodlela to contain iwayini. So ngokuhamba kwesikhathi yayihamba ihambe yenze njani lento le ikhathake ivaveke bazalwane ngithi. So ihambe ingabe isakwazi ukuseva ini i-purpose bazalwane, right? So uma ufunda laphana kuqhubeke siye ku-verse 38, uthi kodwa iwayini elisha limelwe ukuthelwa ezivabeni ezintsha. Some of us, inkinga yethu in not accepting amanye amaqiniso ekufana kusa okay, present truth angasho amanye amaqiniso, it's because we still not empty of the old person, because thina we are the container ngithi. And why ngiye kwi-pot? Ngiye kwi-pot ukuthi uzoyibuza ukuthi then ngizoba kanjani umuntu omdala, because wena uthatha lento yebhodlela elishayo ukuthi fanele umthele kwelinye, so uzocala fanele ngibe elinye ibhodlela, fanele ngomunye umuntu. No, uNkulunkulu has the power yokuthi akubumbe ube ibhodlela ezokwazi ukubamba ini iwayini enjani elisha. Because ubona kanje sometimes makuthiwa kushunyayela intshumayelo, ubona hayi lapihlika ibhodlela manje, pihlika ibhodlela mzalana dini bonke. This is what is happening because uletha into kumuntu ongakayitholi i-foundation yokuthi fanele azi ukuthi I need to be a new person bazalwana, right? And ingakho ngithi masiya ngaphandle sizothola abantu who are old bottles bazalwana. Thina siza ne-new doctrine, siza nemfundiso entsha kubona, and they will break, they will beat us, they will chase us. Okubuhlungu ukuthi kuthiwa kuzokwenza ngaphandle, kuthiwa nakala ngaphakathi, nakala ngaphakathi they are old bottles bazalwana until the time of Christ, ukuthi makuthelwa aliphihliki, ubona ikhulu laphihlika ibhodlela manje. This is what God is talking about. Wayekhuluma lana-ke nabaFarisi, because abaFarisi kwathi uma sekufika iqiniso lokuthi bemamukele uJesu Kristu, kade befunda ngayo bethi uyezwa, beze bethi nje balindele omunye uMesaya. It was through the scriptures, but usefikile uMesaya, basambona. So sebethini uJesu Kristu ethi nina yingoba niyibhodlela elidala kahle, into ayisho athi nina niyibhodlela elidala, present truth anikwazi ukuyamukela because nisabambelele ey'ntweni zanjani zakudala. Not just izinto zakudala ngoba ziyi-wrong, nanekutheni nina ngoba nina niyazi esifunda ngomuntu wesifazane. So if uthatha umuntu wesifazane lwesuyena kwelodesiko, thatha abaFarisi, sifola silokhu esifola nje khona, siyafola kwesifazane, siyafola kubaFarisi, it's the same thing. So uNkulunkulu-ke ufuna ukuthi sibe ibhodlela elisha and uthini engakwazi ukusirenewa. Maningi amavesi uNkulunkulu akhuluma khona ngokurenewa i-strength esizosirenewa sibe sibhabhele phezulu njengenkozi. He speaks about those things because akafuni uNkulunkulu egcina ukuthi sishumayele ivangeli elingenayo solution, right? UNkulunkulu akafuni nje ukuthi ufike ungitshele isono sami, ayisekho isolution, then upreach ivangeli le-doom lapho, ngitshela ukuthi mina kuphelile ngami. So uNkulunkulu, whenever he brings into espotha into eyinkinga, wenza njani? Uletha nani futhi nakhona isolution. So abathi abazange bamukela this truth because babesele comfortable. Sengathi nathi uNkulunkulu angangaba singangaba comfortable bazalwane, right? And asibe nothando lokufunda. Ngiyabelieve ukuthi into eyiningi sizosombuluka ukuthi sifunde, and ngiyabelieve ukuthi sisabashumayeli masimla sengathi singakhulekela ukuthi masimile sishumayela la kusparkeke i-interest yokuthi nami ngiyafuna ukuyazi into yazulu, not because ufuna ukufana naye, but kukuvuselela ukuthi ufise ukufunda wazi, because in that you will learn a lot. Yes, iqiniso esinalo liyiqiniso, but kuneqiniso namanje, the third angel's message was abantu. Njengoba ngisho ukuthi uma umsala awukwazi ukuya esabatheni ungachazi ukuthi indaba esabatheni. UNkulunkulu has made it hard for us to not preach present truth. Abona ngale ndlela ukuthi sithi kunzima ukushumayela, but kunzima ukuthi ungashumayeli because you have to explain why ugcine isabatha, why uthi umsala, lisho ukuthini igama elithi umsala, because liweird, lichaze nga athi omunye 7 days, no one 7 days, 7 day. There's an opportunity yokuthi uchaze ukuthi indaba uthi u-7 day because we Advent ulindele ukubuya kaJesu Kristu angithi. So uma khona into elindele fanele uyilungiselele ukuthi ube fitted ukuthi uma ibuya, njengoba siyi-last stand uJesu ukuthi abuye, we need to be fitted ukubuya kaJesu Kristu khona sizohamba naye. It's not like silindele nje simbone ebuya then mase yaphinde sifike. No, simlindele ukuthi uyabuya and sifuna ukwenza njani futhi ukuhamba naye, but akuyena wonke umuntu ozohamba noJesu Kristu. Yilabo abayilalelile imessage efanele sishumayele ukuthi liwile iBhabhiloni lo mhlaba lo. ukuthembile lokhu uwile, in as much as ungawuboni ukuthi uwile, in as much as ungayiboni ukuthi ibhodlela elivuzayo, but uNkulunkulu uyathi njalo uma isifuna ufake doctrine yami, uyavuza, uyadinwa, uyaboreka, uyazela. Uma kwabona isihloko awusezi next week ngoba unesizathu futhi sokuthi ungezi. Kuthiwa umuntu okholwayo unesizathu sokukholwa, umuntu ongakholwa unesizathu sokukholwa. Inkinga yethu sifuna ukubatshela sifanele benzeni, sifuna ukubuza ukuthi indawo ungakholwa, then masuyamfundisa umuntu uyazi ngoJesu, umbuzo why. So ile nto-ke evezwa ile parable ukuthi kwakusakuyisikhathi sokuthi bekhule, kuyakhula. Ake ngibeke nje, present truth is growing in the truth. Uthini uJohn 16 verse 13? Uma esefikile uMoya oNgcwele uzonifundisa lonke ini iqiniso. So kuyi-process, asifani ngesize silibambe ngesikhathi sifana, but kuyi-process. Wena musu ukuyala i-process, okanye uma uyala yala, but ungamvimbeli uNkulunkulu. I-process izalele wena, because kuthiwani? Hey, uma ufunda ngabaFarisi bazalwane, kuthiwani? Bawesi. Kuthiwa ufika angene umzalwane enkonzweni, kuthiwa uma sengenile bamenze abe worse kunani. Uma ufunda kwi-New Testament, abagcini ngokuthi mina hayi, mina ngiyenza, uyamgada nomunye uyenzayo. Uma wayenza qala uyenzelani? I don't know if it's because ngiyaremindeka ukuthi mina kufanele ngaba ngiyenzi lento, so if ngimenza ukuthi angayenzi, then I won't be reminded. But uNkulunkulu uyakhuluma ngale nto in the kwi-gospel ukuthi uphuma ngaphandle worse, uma kwangena ngaphakathi even worse. So uba more a proselyte than lo okade la. So inkinga leyo, bazalwane. So iy'mfundiso zaJesu Kristu zirepresenta iwayini elisha, bazalwane, elalifundi ey'mfundiso ayifundiswa ekuqaleni, but they are building up. Ingakho sifunde ngo-chapter 7 la mabandla laphana. Uma ufunda ku-chapter 1 to chapter 3, amabandla angey'khathi ayingafani, angithi? But uyayibona i-building. It's either you are building through a process of developing i-character kaNkulunkulu, okanye you are deteriorating towards i-character kaSathane, angithi bazalwane? But we are all growing in something. We are all growing in something, whether ile efuna uNkulunkulu noma ile engafuna uNkulunkulu, but we are growing in God. Present truth, Stefan wabaqala kwi-history, ngithi wanyuka, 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 kwaze esikhathini sabathi lo Jesu Kristu enisanda kumbulala uyena efanele ngabe nimlindele, ngithi he was the present truth, he was the Messiah, ngithi waqhuma ngamabhodlela, bazalwane. Ya, funda 54 uzokuthiwani? Chapter 7, Acts chapter 7 verse 54. Sifuna ukuzwa nje ukuthi bathi kwenzakalani. Kwathi bebuzwa lokho bahlabela. Hayi, ukuthi ngeke ngenze le, kodwa ukuhlaba into, angithi ukujoja into, angithi? So if uyijoja kuzokwenzakalani? Yho, zoqhuba, angithi? Kuthiwa ezinhliziyweni zabo akufanele ivangeli laNkulunkulu besenhliziyweni yethu. Okay, ba bamgugudela amazinyo, laqhuma ibhodlela la. When the new one was poured, ukuthi hayi bo, they couldn't contain the message. And maybe it's something we should pray for, because singalokho esikhuluma i-present truth, bazalwane. Maybe we need to pray because sikho ukuthi siyamukela nale oyazi ukuthi mina ngumuntu angizukuyamukela kalula, ngisiza ukuthi eventually kodwa ngiyamukela. Sinama-example anjengo-Nebuchadnezzar, bazalwane, abantu who were putting their feet down bethi angeke ngize ngiyenze isho uNkulunkulu ene-sure, but eventually wayenza lento esho uNkulunkulu. And lokho kufanele kusinikeze i-example yokuthi in as much as kunzima kangakanani, khona into uNkulunkulu angibona ngiyona, ngicela uNkulunkulu angisize ukuthi ngibe yiyona, right? Kube khona oPeter, oPeter hayi, babeqaqamuka, abangayiboni bengase beliphika intanga, bayiphika, ngithi? So khona la sifola khona, i-spectrum esifola kusona, bazalwane, akusikwazi nje ungafoli indawo, but kufanele sibe unified, bazalwane. Nomoya engcwele, the latter rain ikhulunywa ngayo, it needs unity, but not unity in error. Akufanele sivumelane emangeni, because even the tower yaseBabeli, it was unity, but it was unity in error, ngithi? So siyakwazi ukuhlangana and kunevesi elilapha kwiTesalonika elithi mase sebethi ukuthula, ukuthula, it was sudden destruction, into sudden, into efungalindele. So ukuthula kwethu akube ukuthula okukuKristu, bazalwane. And mhlambe thina esesiyamukelile i-present truth, if you spot ukuthi umzala mhlambe leli qiniso ngathi alamuleli, uzomazi futhi ngokuthi ukhulume nawe, ukwazi ukumhlala nje uzwa lo present truth, because uzokwenza iphutha ngokuhlala naye umzala nomonzi. Mhlawumbe unenkinga nokuthi i-mark of the beast, hayi, mina ngiboni. Then talk with them, bazwele. Musu ukumthatha njengomuntu ostubborn ongafuni ukuzwa, because ngaba akasezi la ukuba akafuni ukuzwa. So uma iseza lana Asibe our brother's keeper. Kuthiwa bear one another's burden. Angithi omunye umshumayeli uthi uJesu Kristu ufike ethini mnikeze yakhe iburden zokuthwalela yona. Angithi thina mase siyakhohlwa ukuthi mase sesiberisha any burden yomunye umuntu isuke isazothwala noJesu Kristu because kwawena yakho usunikeze uJesu Kristu. But we don't want to bear one another's burden. Indaba yena nga-understand. Indaba kuthatha isikhathi ukuthi understand because asifani bazalwane, right? Even when you study about ama-apostles, ama-disciples kaJesu Kristu, babengafani. Oh John laba ababhala i-Revelation, they were called sons of thunders. Babeyinkinga, babethi umuntu mayenza into kuthiwa umlilo wehle manje ushisa. Ba-nickname, banezi-nickname ukuthi sons of thunders, but Tony was dear to Jesus Christ. Tony was the one who wayeseduzane noJesu Kristu. So we don't know why people like God is still keeping people in church. Why is mhlawumbe khona ukuthi because khona abantu abuzombuza unenkani. But akaphuthe enkonzweni. Wena wazi ukuthi uzele enkonzweni uzogoloza. And then uNkulunkulu samdonsa ukuthi esenkonzweni. So kanjalo noJohn, uthi uJohn he was dear to Jesus. So wayethanda uJesu Kristu. NoJudas mabehleli besambuza uJesu Kristu babethi awumuzi phela John. Babecela yena because babemazi uJesu Kristu wayemthanda. But he was a son of Dan, wayengenayo patience. Gama uPeter but nabanye noPhilip banezabo. But uJesu Kristu wayebazi ukuthi bengaba yini. So nathi ngathi umthandazo wethu ungakhulekela ukuthi sizoba yini esingaba yiyona Nkosi, sisize ukuthi sibe yileyo nto ofisa ukuthi sibe yiyona. Mhlawumbe sengizohlala phansi bazalwane, sizofunda namavesi awu-4. Amen. Ngizoyeka kusamnandi bazalwane. Khona nangelinanzi nje ngizosheshe ngiqede. Asambeni ngiyonikeza i-example bazalwane yokuthi just because you know truth it doesn't mean fanele ungasalaleli. And just because you know truth it doesn't mean it's coming to disqualify lelo qiniso. Ingakho ngithena angifuni ukuthi ngithi iqiniso lesimanje. Kwento esimanje oh, abantu abadala basazikhuluma ngesimanje. Mina ngithi iqiniso lesikhathi samanje. Angisho ukuthi iqiniso lesimanje sithi iqiniso elifabricathiwe ekhoneni. Lakhiwe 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 kuthiwa sililethe. It's not that. Iqiniso lesikhathi samanje kunesikhathi esikusona. Right? So kuneqiniso futhi kufanele silamkele eli present truth. We are adding on that. Angithi bazalwane. Mhlawumbe masenza nje i-illustration makwakhiwa indlu ukuba ukuthi igqishwa kangakanani inhlabathi isitambu iphinde igqishwe enye ngithi it's all in the process of building that one thing angithi bazalwane. So asikwazi lokhu esigqisha because we need to build a house. So asigqisheni siyakhula, right? Sizobuye sibuye futhi sibone ukuthi oh kwenzeka i-water erosion laphana inhlabathi siphele siphinde sigqishe futhi nakhona. That is why lonke iqiniso libalulekile, iBhayibheli lonke libalulekile, and also esikhathini esiphila kusona kuneqiniso kufanele futhi sil-embrace silele njani silithumele. Just like uJohn, John waye wayewumprofethi, but i-present truth ukuthi memezela ukuthi uJesu Kristu unjani is here. And uyazi ukuthi uJohn is the greatest of all, but akenzanga imanga. You wonder why amasala awanazo imanga, but it's the one church that is giving the truth. Just like uJohn, he wasn't umuntu owaye-colorful kusabantu, but kuthiwa akekho oyofana noJohn. It's njalo, we are the last church. Alikho ibandla lophinde lifane nani bazalwane. Wena usungayihlukela phakathi. Yabo, uphakathi. Because ngajabula kabi ngithola ibandla labasala. A church that has a foundation, umuntu phela ongayilandela i-foundation. Yabo? So uthi uJesu Christ, if the foundation is destroyed, bazokwenzani abangcwele? So yes, indawo ene-foundation e-firm. Foundation yalana is strong and it's solid, it's true. 10 commandments of God, Jesus is coming back. Lo mhlaba uyadlula. That's the present truth. That's what we need to preach. Imina nje engayikhethela ukuthi ngingapreach kona. So sambe seku Acts 18. Chapter 20, chapter 18 verse 24. Ngazi ama chapter. 24. Silalelisise labazalwane, right? 24 uthi sifunda ngobani konje lana? Sizofunda 18, sizofunda ngo-Apollos. Uthi uverse 24, umJuda othile ogama lakhe lingu umsala othile igama lakhe kuthiwa, because a Jew was supposed to be someone who was released, angithi ngisisho kanjalo zona vumela sithi umsala othize kuthiwa u-Apollo wase Alexandria ngokuzalwa, indoda efundileyo bazalwane, right? Salandela efundileyo nenamandla emibhalweni, wehlela e-Efesu. Yena wayefundisiwe indlela yenkosi. Wayengalazi iqiniso, wayengapreach ngamandla, wayengamaningi amaqiniso wayewazi. So he, English it was mighty, and so he script so nje. Angifuni ukuthi wonke ukuthi kodwa nje wayesazi iscripture. But ngifuna sibuke i-mindset yakhe. Kuthiwani yena wayefundisiwe indlela yenkosi evutha emoyeni. Kuthiwa njani bazalwane? Evutha emoyeni. Wakhuluma wafundisa ngesineke. Evutha njalo wayenjani? Wayenesineke. Ya, wayevutha. Wayengaliyeki ukukhuluma iqiniso. But wayengekho aggressive. Right? Just like uJesu Kristu. Jesu Kristu nje wangadlaleli emangeni. Uright kodwa wangadlaleli. So wafundisa ngesineke izindaba eziqondene nobani? Akufanele nasikhulume indaba eqondene noJesu. Amen. Azi uku nakho kuthiwani azi ukubhaphathiswa kukaJohane kuphela. Kuthiwa wayeshisa kodwa khona la wayenjani? Wayesestampile kwezinye indawo kodwa khona wakushada khona ngithi because we grow in Christ angithi. So kukanjani the present truth is not something new, it's something that's building upon what you know. Singakuthathi nje ukuthi uqinise elisha. Hayi lokho wena ke lokho sekushunyayelwa manje ke. Lokho sekushunyayelwa. Then the question ukuthi kunomngane. Amen. Umuntu angasho ukuthi hayi kodwa hayi. Yabona into engenayo incazelo ukuthi why we yisho phela mhlawumbe i-wrong i-wrong ngoba manje sengishumayela manje ukuthi umuntu olele uyeza. Bashumayela sekwele into. But if it's in the Bible then it's there then you come and say yabona into seshunyayelwa manje. Bazalwane nabantu abeza kuthina sibabuze yini wrong. Ungahambi uthi ayikho le yini wrong uboneni. Khona omama nje abagudi ngento enjalo la. Abazozi uma bebona ukuthi hayi ngaze sikhona la ushaya khona eceleni. Uzoza kwena uzocorrect but uzobuza. Because akafuni ukubuza because utshela uyazi angithi uzosuka uxabane naye bayikutshela. So uza kuwena ngaze uzokubuza because if umuntu uneze opportunity yokubuza unikeza usayi express. But uzomtshela because usithola izathu salento ayishilo. So nangu-ke ke naye umfethu lo. Unenkinga uyawazi ubhabhadisa kodwa unjani ubhabhadisa wazi wazi okababa? OkaJohane kuphela. The present one wayewazi. Yeah, that's the truth, bazalwane. I-truth kanjalo. Asisho ukuthi iqiniso abazalwane uma kuthiwa present truth balazi bayalazi iqiniso but do have you embraced the present one? Mhlawumbe sonke sakale embrace but we need to embrace it. Angithi bazalwane. So, mhlawumbe seku 26. Kuthiwani yena waqala ukushumayela ngesibindi esinagogeni. Hayi sengifundile ngokufana. Ya kuthiwa yena waqala ukushumayela ngesibindi esinagogeni. Kwathi ukuba bamuzwe o-Aquila noPriscilla bamthatha bamchasisela indlela kaNkulunkulu ngesineke esikhulu. Bazalwane. So le nto insalela kuthini? Khona abantu asebe-embraceile i-present truth. Iba nesineke kulabo abangayi-embrace i-present truth. Siya-understand bazalwane? Nawe wena ongakayi-embrace mase usuchazele nawe. Akekho ongasidingi isineke. Oyaziyo nongayazi need to express isineke because u-Apollos umsala wayenesineke ekufundiseni lokhu ayekufundisa. Kuthiwa waye-strong khona ayikho into ongayifault. Nalabo ababebona ukuthi oh uyashoda umzali bamlinda ngithi bazalwane because lalingekho iphuthu elishumayela ngithi then mase baya-add ukuthi okay umbhabhadiso uyiqiniso right but buka-ke manje nawu umbhabhadiso right yes uJesu Kristu uwuthando ngithi and you will also see lolo thando lelo ngokubuya kwakho uJesu Kristu. So if you want to experience it also accept intando kaNkulunkulu ngawe so that uzoba right bazalwane. So understand I believe that's how we should go it. Sengiya ngasekugcineni. Kuthiwani esethanda ukudlulela okay kuthiwani bamthatha bamchasisela endleleni so into ebengifuna ukuyiveza lana ukuthi uyakhula right uyakhula present truth it's another thing we need to add bazalwane esimeni sethu ngalesi sikhathi esikusona njengo-Apollos just because siyinsali we know i-prophet nani nani akusho ukuthi sazi konke bazalwane right because uNkulunkulu othi uyazi akazi noma kufanele njani azi amaRoma asho kanjani chapter 1 moya lapho 18 kuthiwa othi uyazi akazi njengoba kufanele njani azi so asibe abantu abazoba ama-vessels that can be taught that can be moved like ubumba that we can contain in iwayini uJesu Kristu afuna ukulifaka kuthina which is a doctrine engeyintsha but elungele leso sikhathi samanje okuwukuthi thina siyifunda manje ngazuthi intsha kade yababona because we don't explore iBhayibheli lethu nezifundo zasenkonzweni then we tend to not know lezi zinto kube ngazuthi zintsha thina-ke sishumezayo ivangeli lesikhathi esifanele also remember u-Apollos owayengenalo lonke iqiniso owayengenayo i-present truth wokumbhabhadiso ngaleso sikhathi ukuthi benza kanjani laba ababe sebefikile bafika ngesineke kuyena ngithi we preach with isineke we teach with isineke we correct with isineke so bazalwane yilokho engithanda ukusho and intshumayelo yami iyaphela la. I hope la khona okungacacanga khona uNkulunkulu uzongicacisela. And nami angikhulise ngibe fitted ukuthi ngibe lapha, mina ngingagcini ukukhuluma kodwa thole ukuthi nami ngenza umsebenzi nje, but kwayona into efanele ngabe ngiyenza. So it is a prayer engicela uNkulunkulu asisize ngayo. Nami ngithe uma ngithola ukuthi isihloko sikanje, ngaba frustrated, ngizopresenta kanjani? And I didn't present, I didn't prepare what is present truth. Bengifuna nje ukuthi ngikhombise ukuthi how can we be in a state of understanding present truth. Kuyini ukuthi this is present truth? Is it iqiniso elisha destroy everything esesiyazi, okanye iqiniso laleso sikhathi esingali-adda entweni senze sikhule, because we need to grow? So bengifisa ukuthi mina kube kanjani. Mhlampe omunye masezofundisa i-present truth, then you can now listen and say, "Oh, uthini?" Instead of like, "Ayi ngeke, leli qiniso elisha-ke, leli present manje selizosikhipa endlini." So bengifisa ukuthi ngenze kanjalo, uNkulunkulu angisize ukuthi ngenze ngayo. Kusazocaca nala ngacacanga khona. Ngizocela sikhombise amakhanda kule. Baba wethu osezulwini, umdali wezulu nomhlaba, siyabonga once again, dear Father, for being with us kule ndawo, ethempelini lakho, dear Father. Sibonge nge-audience usipha yona singabashumayeli. Lord, abantwana bakho bayafunda, they spend time emakhaya befunda, they spend time, abanye uma bethola iy'khathi emsebenzini befunde, bephinde befundise nabanye abantu. Ngiyacela ukuthi as ngiwumshumayeli kungabi khona isikhathi la khona engizozibuka mina base ngibuka abantu ongiphile ukuthi bengilalela basezulwini ngcono. Ngiyacela ukuthi wasezulwini ukusebenza kwami as umshumayeli kube ukuthi ngizoletha imessage engifanele kwamina njengoba ngikhuluma ngayo, nenifanele nomzalwane, and may it be seen through us abashumayeli ukuthi we are sincere, we are hoping ukuthi wasezulwini iqiniso lakho silishumayele wasezulwini linjalo, and kube khona abazosizakala. If mhlambe besilishumayela singekho isineke, even though it's a present truth or it's a truth, siyacela ukuthi usiphe njengalaba abaqondisa u-Apollos okanye ba-adda u-Apollos, sibe nesineke. Siyacela futhi ukuthi siba-understande nalabo kusezulwini ngokukhula kwabo, mhlawumbe abangakafiki kwezinye zezinto esiyiqondayo ukuthi now, Heavenly Father, they need patience and they are good at what they do. Siphe kusezulwini ukwethembeka lokhu usifundise khona. Thethelela izono zethu kusezulwini sibandla, nami ungithethelele ezami, Heavenly Father, so that I may be fitted ekuphatheni izwi lakho. Sicela ukuthi as we are going to go kwi-lunch break, osezulwini sikudlinza ngala mazwi, hhayi la mazwi kuphela akade shonela manje, but from the morning, Heavenly Father, sifundisa ngokusaba wena nokuthi uvalo esinalo for usathane kufanele ngabe lungwesi kuwena, ngoba ilona lizosisiza ukuthi singabi abantu abonayo. Wasifundisa, Heavenly Father, ukuthi uJesu Kristu usenqobile, Heavenly Father. Thina okwethu ukuthi sikhethe amasayidi. Siyacela ukuthi usiphe ukukhetha kwethu ukuthi kube kuhle, kube ukukhetha okuzoba ne-effect empilweni zethu, kuphinde kubenefit nalabo aseduzane nathi. Singabanye ngabanye ngalaba, uyawazi ama-struggles ethu, uyakwazi ukuthi sikuthandayo wena ongasithandeli khona ngoba inhliziyo umuntu uyayazi. Sicela ukuthi usiphe ukuthi siphume kule shell yomuntu omdala, but help us to break out, sikwazi ukuthi sibe abantu abasha nabazokwamukela basezulwini izwi lakho ngendlela kuyona basezulwini. Help us to be able to receive new wine, singabi njengabafarisi abathi mase kufanele be-accept new wine bangaba ama-vessels ezokwazi ukucontaina leyo wine. Siyacela-ke usezulwini ukuthi usihlelele nalo mthandazo ngendlela ozothi ube yiyona. Siyabonga nangomoya wakho engcwele osenzela lowo msebenzi. Igama likaJesu Kristu, amen.